Namhlanje sikaNxele la kwaNgcolosi siqeda ukuvula umuzi. Umama umuzi wakhe walinyazwa ikhukhula. Uhlala nezingane zakhe eziwu4 lana. So sikwazile ukuthi sisebenzisane nabantu Collen Mashawana Foundation, Old Mutual Foundation ukuthi sikwazi ukuthi lo muzi uvulwe namhlanje. Collen Mashawana Foundation ne-Old Mutual yathatha ithuba ukuthi namhlanje ize la KZN izonika izindlu ezintsha ezakhiwe yona Old Mutual ne-Collen Mashawana Foundation kanye namanye ama-partners sibale Ukhozi FM, which is Ukhozi FM i-media partner ye-Collen Mashawana Foundation ethe yathola ukuthi umlalelo yedwa uye wabhalela kuyo ukuthi kunomakhelwane wakhe ohlukumezwe ama-floods. Then Ukhozi FM la khona ukuthi lifonele or reach out to Collen Mashawana Foundation and then sakhona ukuthi senze decision ukuthi sibaphe indlu. So le campaign ikhukhula njoba zenzeka ngoApril. Kodwa umonakalo wakhona usakhona, ningi umsebenzi usafanele wenziwe. So nabantu abakhona ngaphandle bakwazi ukusiza, singajabula uma sibethintana nesiteshi, khona sokwazi ukuthi ushintshe impilo zabantu. Sibonga kakhulu kumama uGloria okuyena wasibhalela esitshela ngesituation yala ekhaya. Ubuntu lobo siyajabula ukusebenza nabantu abakwazi ukubona isimo sikamakhelwane sibathinde ngalendlela ukuthi bafuna ukuthi bakwazi ukusiza. Ahlalazi ukuthi uNkulunkulu wabo bonke abantu uyamthanda kakhulu, kufanele nje akholwe ukuthi lendlu uyithole ngenxa yokuthi uNkulunkulu bembhekile ehluphelweni kwakhe konke umbonile, ukukhala kwakhe konke ukuzwile, namhlanje bekusula inyembezi zakhe, kufanele athokoze.